Ngibingelela nonke babukele emakhaya ekseni kulisonto. Ngibingelela ezindaweni zonke la kufika khona lelizwi elomemo. Njengamanje ngifuna ukukhuleka nawe lapha ekhaya. Khona abantu njengamanje ekseni abasebuhlungweni. Baseyinhlungwini. Abanye njengamanje useyinhlungwini ukuthi akathola imisebenzi. Ingane zilala zingadlile. Omunye useyinhlungwini zokuthi umuzi uyafa. Akwakheke ekhaya. Omunye useyinhlungwini sokuthi ungcwaba njalo unyaka nonyaka kunomphefumulo ekhaya lapho khona. La khona nishiwa abathandiwe beni. Abanye baseyinhlungwini khona besifazana njengamanje abaseyinhlungwini zokushaywa amadoda. Kusekuseni nje awulele awulalanga kahle indoda ibikushaya. Enye indoda ibibuya lapha ePortini ematshwaleni. Ikhahlela yenza yonke into umuntu wesimame. But njengamanje usebuhlungweni. Khona omama basebuhlungweni ingane zidla ama drugs. Zidla iwunga. Njengamanje ingane yakho mama ukhathazekile, ezinye ingane ziyafunda, ezinye ingane ziphakamisa imizi la zizalwa khona. But eyakhe ingane idla idakamizwa ayikho ekhaya njengamanje. Ene une stress ngiyakubona mama, ngiyakubona ekhaya une stress unyukelwa iBP. Umprofeti wabantu lo ngizokhuluma nawe ukuthi okungenzeki kubantu ithemba ungalilahli. uNkulunkulu ukukhanya. Nezwe lamathonga uNkulunkulu izithunywa zakini zizowenza umsebenzi ezithunyelwe kulelo khaya. Kunomuntu njengamanje okhathazekile uyasebenza imali akayiboni. Kunomuntu okhathazekile ushiwe umfazi, ushiwe indoda, usele yedwa. Kunengane ekhathazekile njengamanje iphiwe uyise. Ingane itshele ukuthi nangu baba kodwa uyise uyayiphika. Angayiphika ngolimi, angayiphika ngomsebenzi. Ziningi indlela zokuphika ingane yakho. Abanye bayiphika ngokungayondli kodwa ebeyazi ukuthi yakhe sekuyiphika lokho. Ingane mawungayisupport ungayondli kusho ukuthi ukhombisa ngokusobala ukuthi awuyithandi. Ikhona kuyiphika lokho uyasebenza kodwa awusupport umntwana. Ngifuna ukukhuleka nabo bonke njengamanje kuseni kuyisonto umprofeti lo waseAfrika owaqoqwa. Mangithi ngaqoqwa angipretend futhi ngoba ngibuya ebumnyameni. Kepha uNkulunkulu umvelinqangi, uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga, uNkulunkulu wezizwe ukukhanya. Uyabuyisa loyo odanileyo, uyabuyisa umphefumulo waloyo odukileyo. Nami ke ngiloyo wayidukileyo. Ngifuna ukukhuleka nawe wena njengamanje udlala omashonisa. Uyasebenza imali awuyiboni. Njengamanje igama lakho lihlezi lapha eSportini. Mawushayisa emsebenzini udlule eSportini, igama lakho lilapha endaweni yobumnyama. Lokho okusebenzayo kuphelela lapha ya eSportini. Ingane zakho ziyalamba, umkakho uyalamba. Hayi kuphela amadoda nabo mama. Bakhona bomama bahlala eSportini. Ingane zibe yilambile. Igama labo isikweleto. Unebhuku nje leyidakamizwa, unebhuku lotshwala, unebhuku leyidakamizwa, wunga, drugs, nsango. I will pray for you. Now, Prophet wabantu lo ufuna ukukhuleka nawe. Umuzi uyafa kayihlo. Izinto zakhe ayihambi kahle. Ngizokusiza ke namhlanje kuseni ukuthi ngikukhulekise. Unyawo lomuntu liyashelela noma yiluphi, nawe ushelelile. Kwesisikhathi uthole iqalekiso khona abantu izinto kuzenze kanti azenziwa wena. Zenziwa
ukuthi kunemimoya eyahamba izenza lezi zinto. That's why ngithi uma ngikhuluma isikhathi esiningi ngithi abantu basishoda ngolwazi lukamoya. Ingakho ke manje ekuseni kukhona izinto ongazenza kanti azenziwa uwe. Kodwa uma ngabe ungakaqondi uzawuqhubeka uzenza. Ufuna ukuthi uthole ulwazi lokuthi le imoya le ekwenzisa lento ungahlali phansi. Phuma uze kithina sizokwembulela ukuthi kuphunywa kanjani, kwenziwa kanjani. Mawufuna ukuphuma kule mbobo yenalithi ungaphuma kanjani le okuyona. I will pray for you now ekuseni. Baba onamandla, mdali wezulu nomhlaba, izwi lakho ligoqula izinto, lithatha impabanga, lithathe baba, lithatha baba umuntu obizwa ngosikhotheni, limqoqe limakhe. Baba awunawo udustbin owathi mawudala umuntu wathi mayise onile uyofaka kuwona. uNkulunkulu obona inhliziyo yonke yomhlaba, uNkulunkulu wezizwe. Ekuseni namhlanje kuyisonto ngikhulekisa nangiloya yamama odanileyo, inhliziyo yakhe ebuhlungu njengamanje idabukile. Ngicela umoya njengamanje wena mama ongibhekile, wonke umuntu ongibhekile njengamanje. Lesi simo obhekene naso ngiyakukhulekisa kuso. Njengamanje unokufa okusemzimbeni ngaphakathi. Bamba lapha kubuhlungu khona njengamanje, ngikhuleke nawe ekuseni. Bamba la kubuhlungu khona njengamanje, ngikhuleke. Ngifuna abakholwayo ekuseni, abakholwayo emagumbeni noma nomhlaba. Yeka lento oyenza lapho njengamanje uzwe leli phimbo. Baba onamandla ngiyakhuleka, nangu uphethwe isiso esingapheli, nasi sibeletha sithola bantwana. Baba nali ikhanda, baba ufake izilwane. Baba kunezifo egijima emzimbeni, ugcwele amathumba, kunezinto izintwala eziphakathi kwakhe. Ngithumela amandla uNkulunkulu wamakhosi ukuthi uhlanga, uNkulunkulu weyinyanya, uNkulunkulu weyidalwa. Ngiyabonga baba nangakasebenzi udinga umsebenzi. Ngiyabonga ke baba ukuthi lo mthandazo sewuqoqe konke nala kungafika ngakhona sewufikile baba. Kwelakho igama elingcwele uze kube phakathi. Amen. Bukeli wami ngiyanibingelela nonke. Ngingakhohlwa la engizalwa khona. Ngingakhohlwa ubaba wami okamoya la izinto zami zakukhuleka khona unyazi lwezulu ebuhleni bamaNazaretha. Baba wami bingelele wonke amaNazaretha bese ngibuye ekhaya ngabeni phela ingane ayikhohle ukuthi izalwapi. Nawe futhi ungakhohle ukuthi uzalwa kuphi. Mawuke wakhohlwa ngeke uphumelele. maQhawe all over umhlaba wonke nabaphesheya nasemazweni angaphandle. Ngiyanibingelela maQhawe. Gauteng enqabeni. I love you. Ngiyanithanda kakhulu. Ngiyabingelela Durban. Ngiyabonga ngihambe kahle lapha eThekwini lapha kuizwi lomzansi. Ngibonile laphana bekukuhle kakhulu. Ngithandaza ngikhuleka lapho izwi lomzansi. Ngibonga bonke abasakazi bakhona abangimukele ngenjabulo enkulu nangentokozo. uNkulunkulu sengathi anganibusisa aniphakamise futhi lesi stage siphakamise phezulu isiteshi leso. Durban bantu baseThekwini ngiyanimema msana ukuhlala. Ngisuka la eGoli ngizele nina. Ngizokusiza, ngizokuphakamisa. Uma ngithi ngizokuphakamisa angizuli ukuzokuphakamisa wena kuphela. Ngizophakamisa izithunywa zakho. Umuntu nomuntu kumele abe nezithunywa. Ngiyakubona wena uyalala. Iproblem yakho amaphupho wakho awuvakashelwa zithunywa zakini. Awuvakashelwa zingelozi zakini ezangena zamukelwa ezweni lamathonga. Ungibona ngila namhlanje ngazi umhlaba wonke sengibuya ngisho phesheya kwezilwandle la ngangacabanga khona ukuthi ngofika phesheya ngifly ndize. Ingoba kwafika ithonga lakithi kwaXaba ugogo ukaMasondo. Wafika ngisebumnyameni esahamba emhlabeni wangikhanyisela. Ngithi mina ngomhla ka-30 September and 1 October Durban.
ngiza kuwe Durban. Ngifuna abantu abathi asasebenzi. Ngifuna abantu abathi akakhweki. Ngifuna abantu abathi izinto zimnyama imali ayihlala. Ngiyakubona uyiphoyisa. Namanje wena ingubo zakho zizalenga emgibeni lendlu yakini eyakhiwa uyihlo. Uyoyakha nini indlu yezithukuthuku zakho? Mawumuntu kufuna ukuthi nawe ukhulise isibongo sakini. Ngithi mekene uyiphoyisa uyinesi. I-uniform yakhe isalenga lapha kule yandlo wayakhelwa kudala ukukhula namanje usahleli kuyona. Ngifuna ukukhipha lapha. Ngithi mina Durban. Yonke iDurban ayiphume yonke iDurban. Ngiza nenkonzo yokuphahlaza ukhamba. Ngiza nenkonzo yamakhandlela. Ngifuna wonke umuntu emakhandlela. Ngifuna wonke umuntu ikhandlela yolithola kimi selikhona. Ngifuna bonke abantu, ngifuna ungiphathele isikhiye esisha esingakasebenzi. Ngifuna uphathe isikhiya. Ngizovula into zakho ngoba wena wakhiwa. Ngifuna ngikuphathele insebenzo enamandla. Durban mhla ka-30 kulenyanga, mhla ka-30 September and 1 October. Abaphelela abantu yonke iDurban baphume koBizana, baphume koMaritzburg, baphume all over. Umprofeti lo obuyasebenze ngethonga. I am African. NgingumAfrika ngishintshe ngoXaba futhi angisoze ngashintsha. Mina uma ngihlabelela ngicula ngithi wababiza bonke uXaba wabakhelinga nawe wathi mvula iyeza ngina wena uyababiza bonke uXaba eThekwini ubakhelinga nawe eThekwini uthi mvula iyeza. Kuzimvula yesibusiso eDurban ngithi anisabizwa uNoah nibizwa umprofeti uXaba uDr X. Mhla ka-30 and 1 October abaphelela abantu eDurban ngizobe ngithandazela. Ngifuna ingane enamadimoni. Ngifuna uphathe certificate sakho. Ngifuna uphathe iID. Ngifuna uphathe umquba, ngifuna uphathe umhlabathi wasekhaya awulali. Ngizobe ngilapha ya eDurban. Ngizobe ngilapha eDurban 238 Ananlond Road, Montclair, Claywood, Magic Light Building. Ngizobe ngilapho ngomhla ka-30 and 1 zika October, 30 September and 1 October. Ngizobe ngilapho eMontclair, Magic Light Building, Claywood, number 238. Fona njengamanje ufune ulwazi. Angiphuthume ngokukhulu ukusheshsha. Scott. I'm coming lapho eScott. Esikhothi ngizobe ngilapha ya ngomhla ka-7. Abaphuma abantu eScott namaphethelo ngomhla ka-7 kuyobe kumgqibelo 1 days. Nakhona ngizobe ngiphethe umagezana zonke lezi ndawo ngizobe ngiphethe iwasho. Mhla ka-7 October Scott abaphuma eScott ngehora lesishagalombili ekuseni zonke lezi ndawo ngokuqala ngo-8 ekuseni and ama-1-on-1 ngizobe ngiwaphethe. Kwamhlanga kwaNdebele mhlanga ngomhla ka-14 October kuyobe kumgqibelo abaphuma abantu kwaMhlanga namaphethelo usefikile umprofeti wala eAfrika. Umprofeti wabantu ngizokuvulela amaphupho ngizokhuphula inhlanhla yakho ngithi come ukufika kwakho ngeke kufane nokuhamba kwakho. Ngomhla ka-14 October kwaMhlanga Community Hall eScott ngizobe ngilapha ya eScott Town Hall lapha kwaMhlanga Community Hall. Ngomhla ka-28 Standard Tone ngizobe ngilapha Stan West Hall abaphuma abantu lapho kwaMhlanga ngizobe ngiphethe zonke insebenzo. Ngizobe ngiphethe
umagezana lo amafutha namandla abuya entabeni azokuthatha ngizovula amaphupho wakho ngizokuthandazela ngizokubeka isandla ngithi mina abaphuma abantu eStanderton ngomhla ka28 October indawo Stan West Hall umprofeti wabantu sethelekile impumalanga abaphuma abantu ngomningi empumalanga 4 November ngomhla ka4 November ngizobe ngilapha ya VA maQhawe Hall abaphuma abantu enqothu ngizobe ngikhona ngiphethe zonke izinsebenzo zami 11 November ngizobe ngilapha Olundi abaphuma abantu Olundi ngizobe ngithandazela zonke lezi Olundi multipurpose hall ngizobe ngilapha Olundi ngomhla ka11 November abaphuma abantu Olundi abaphume kwaNongoma ngomhla ka18 November ngizobe ngilapha ya Phongola eNcotshane Community Hall Phongola ngomhla ka18 November indawo eNcotshana Community Hall abaphuma abantu kodumba abaphume zonke indawo ngithi mina fona njengamanje ufuna ulwazi fona njengamanje zonke lezi ndawo ngifuna umfundisi othi mina ngizokunika lento manje umfundisi ngizokunika lento akulungile ukuthi umfundisi uhambe ngenyawo akulungile ukuthi umfundisi uhike akulungile ukuthi uyisangoma usebenza ngabantu kodwa uyahlupheka ngithi woza la ngizokunika lento ngoba nami ngayinikwa esimoyeni ngizokunika ukuthi ngikunikeze into ezodonsa iphakamisa isipho sakho zonke lezi ndawo ngizobe ngiphakamisa iphiwo ngizobe ngikhipha amadimoni abaphelela abantu zonke ngizobe ngiphethe umkhucululi umagezana lo ozokuwasha iwasho ezinamandla nazi iwasho esinamandla ngizobe ngiphethe zonke lezi ndawo wena ozoza kulezi inkonzo ngiphathele special only imbewu ka300 nangu umagezana yena lo magezana ngifuna uphathe 300 okwamagezana ngizokuwasha ngibuya naye entabeni lethi zonke lezi ndawo lezi ezinye indawo 1 day Durban 2 days ngiyabonga uNkulunkulu anibusise umprofeti uXaba utholakala la eGoli ama 1-on-1 ngizobe ngiwenza phatha 500 1-on-1 500 iwasho ngizobe ngiphethe zonke ziphelele Durban 2 days zonke indawo I love you ngiyanithanda kakhulu God bless you uNkulunkulu anibusise asihlangane khona ngogcobo lukaMprofeti goodbye buka njengamanje bye khona abantu abenza yonke into ngenxa nje manje do everything because of the man uyinkinga wena yeah trouble kunabantu abafile ngenxa yakho people are no more because of you kunabantu abafile emateksini ngenxa yakho but the taxi industry because of kunezingane ezikhalayo ngenxa yakho ngenxa yomono emateksini envy and jealousy by the taxi industry. This is the problem. Uyinkinga ngisho emgwaqeni abantu bathathile njengamanje wena khona bafaka izinto ezingaka emgwaqeni njengamanje abanqunu bahamba bafuna amakhasimende bheka dies uyinkinga trouble wangampela problem enkulu it's a huge one khona abanezilwane abahambe bayothwala all going for sorcery charms and all emakhaya kubo emzini oyise wherever they are staying akusaphili amadlozi amathongo sekuphila ilwane ayilandale even creatures are collected kwamhlabi yalingana Mozambique walanda ilwane ngoba ethi ufuna wazwa inkinga this is a problem awusamse ngathi ngingakhuluma phakathi kwenu ngithi uyinkinga wena yeah the problem ngoba phela ukuthwala
The ritualism, ulanda isilwane. collecting an evil creature. Isithwalo asizwani That nedlozi. ritualism has got nothing to do Laba with bathi ancestors. isithwalo sizwana nedlozi bakhuluma That is a amangahlaza. fabrication. Umuntu onesithwalo akulula ukuthi eze The la. occultist cannot Ngoba come mayeke here wangena la, because if he can lezilwane ahamba nazo ezimfakela imali ayifidayo zizofika zishe la kuDr X. Get banned. Dr. S is gonna ban them. Wazwa inkinga wena. You are problematic. Khona abantu la okay Some ake people- ngibuye la. Let me come back. Afika amanye amaNazaretha Some kodwa ke Nazareths are- amaNazaretha mbumbulu. Copycats. Afika ngilele I was sleeping. uNkulunkulu wavumela ukuthi ayithathe God imoto. allow them to steal Kwasekuseni my car. imoto ayikho. There is no more vehicle in the Kodwa morning. abazange balale Do ebusuku. not sleep at night. Ngafika ethempelini When they're ekuseni by the lapha. church, temple, Lala kuzo Yes, zonke izimo obhekene all the nazo. conditions that you are Nakuzo facing zonke with, izitho will bangakwenza all- bakwenze they can do kodwa whatever it ekugcineni ngeke is. At the kugcine end bona of the uNkulunkulu wakho day, uzoyibonakalisa. God will reveal himself ultimately. Bangakuloya They bakuloye can nife bewitch niphele you, all ekhaya. of you will die. Baniqede ngomuthi. They'll finish you with sorcery, Ningashadi. black magic, not getting married. Kodwa But okwazi you must be aware. into yenzayo embi komunye Whatever you umuntu are doing, evil thing, okwazi you must be aware. makukhona umuntu If there's okhala someone ngawe who's enhlizweni complaining, ubusuku it's on the nemini heart, day and night, ubokwazi you must be aware ukuthi that iliso liyabona ngoba inceba sakhe zimingu naphakade la noma Yes, ngabe sir. noma ngabe if wambulala you killed wamfihla someone, buried that one, hide. noma ngabe One. wathatha isibhamu ebusuku ngo12 Firearm midnight, horrelation number. ngokwazi ukuthi You must be wena aware. ubhekela You- eduze you- kwakho ukuthi awubonwa around umuntu. you, no one is khona into seeing you. ongayazi There's something that you are ignorant about. and one day Kolunye usuku. inhlakanipho yakho loyinikezwa uSathane Your craftiness yokubulala imizi yabantu to destroy other people's home. yazi ukuthi You must be aware. emnqamlezweni Crucifixion. siyaya We are going there. noma ungabathakatha Can bewitch ubathakatha other uhambe people, ebusuku go ndize day and night noma and ungabathakatha fly. ubathakathe Practice onext door bakho witchcraft, bavale omakhelwane, uvale ngisho lock them, imshado even marriage. uvale ukuthi abantu Lock people bangasebenzi must not ubafake get ichitho employment, pull them all these kodwa yazi spells. ukuthi You must be aware. noma ungakwenza konke kodwa ungakhohlwa ukuthi laba bantu abakhalayo People that are complaining. abanye bakhona Some abakhalayo are complaining Bakhaliswa among you, ukuthi complaining into zabo because their ayilungi. matters are not getting Bayasebenza, organized, they are abagani, working, they abashadi. don't get married. abanye bayakhala Some are njengamanje ukuthi complaining imizi right ingane now, zidla these children are idakamizwa eating all ayizenzi drugs ingane and all. That Iy'ngane is azizwa not zisitoti. automatically. They are Iy'ngane zidla ama-drugs. indisciplined. They are taking his hobbies. kanti kukhandiwe That thing is a fabrication. umuzi okhandiwe That awuphumeleli thing, no success there. futhi nawe kuwena balanda You, lento they are collecting this thing. oyinikeza abantu uthi Even to the bayodestroya people, babulale, ifuture ikusasa. labanye abantu Other people, ubavale ngisho inzalo even their fertility. kunomakoti abakhona They are njengamanje price, abakhala they are here, isililo they are complaining, abadinga iy'ngane they need amadoda children, afuna when they ukubalahla want to reject kwenze them. wena You are wahamba responsible, wawulanda collected some lesi silwane evil, sakho the evil esidla creature lezi ngane that is consuming and Lo muntu eating ubizwa the ngenyumba. ambrose. That one is Yazi. called a barony. Yazi You must be ukuthi- aware. noma ungakwenza konke You can do I'll everything. tell you namhlanje kunabantu abalahlwe People amadoda are rejected babizwa by them ngenhlamba and they are inyumba insulted parents. inhlamba leyo. That is an insult.
akekho umuntu ongathanda ukuzala No, everyone want to futhi okunye get uma some ngabe children. uyindoda If you are a man, funeka sifunde you need to ukuthi learn. mawuthatha When you umfazi take wife, umthatha ngoba umthanda because you like awumthatheli that ukuthi kumele woman, azale not ukuzala for her to uphiwa give birth. uNkulunkulu usomandla That is given from the Lord. iqiniso elithinta bona abantu abalifuni They don't like it. iqiniso elithinta inkinga zabo ngoba kunabantu njengamanje kunomuntu ola ongafuni ukuthi uNkulunkulu njobe ekhuluma kimi ethi wena wabulala You umuntu kill somebody. lento iyacasuka This thing is kanti irritating uNkulunkulu you. ufuna ukusiza God, He wena wants to help you. uma ngithi mina If wena I say you, wena wena you wakhipha isisu aborted. unemeda We are a butcher. abantu abafuni People don't like that. mangithi wena If I wathatha say to ingane you, wasuka the wena child wakhulelwa lala conceived, lapha kuyo there's another thing okumele ukwazi that you should know. nangu yethi angikhuluma ubaba Oh, Father, nangu is yethi in front of angikhuluma me. iqiniso Yeah, la. truth. Listen here. uyabona ingane You say a child mayeke yahlala kwahlala isisu getting conceived. isipresent emathongeni nakumfethu nqa Sishicileliwe on the other side to the Lord Himself. because No. ngakhuluma isilungu because Oh, kona because umeleni What ngoba does it represent? because Oh, ba. abantwana Children, umntwana a child, umntwana uyisibusiso is a blessing esivela that is coming from kuNkulunkulu the Lord Himself. kunabantu phakathi There are kwenu people ngintshela among you, I'm iqiniso telling you the truth. abangazi They are ignorant. ukuthi bezeleni The kulo ones mhlaba who may care of balethelweni this planet Earth. abazi ukuthi kuneplan There is an intention. edroshiwe esimoyeni Ibhaliwe ngoba over there. basenyameni Because they are in abayiboni flesh. le plan They cannot see the plan. kuneplan It's a yikho abantu benza esinoma kanjani anyhow. bengenangqondo ngoba abazi Not prudent because they are ignorant. ukuthi kunemap There is this ibalazwe there. othe mawuza kulomhlaba kunemephu ngale ezweni likamoya ebekiwe imephu ukuthi uyohamba la uyokwenza ukuthi laphaya uyokwenza ukuthi esibongweni sakini ukhona oyokwenza lapha uyokwenza ukuthi kodwa manje iproblem yabo Of these people, abanalwazi they are ignorant. yikho bengalungelwa yilutho Nothing is coming. ngoba ulwazi lwabo Their knowledge alukho ingqondweni zabo not inside nasey'nhliziyweni zabo inside their la hearts kulo also. mhlaba They are on earth, planet benza Earth. isinoma They do kanjani anyhow. baphila isinoma kanjani They live anyhow. bahamba isinoma They go kanjani anyhow. bakhuluma isinoma They speak kanjani anyhow. ngoba Because iproblem Kinga. abazi They are ignorant. ukuthi kuneplan Oh, there is. khona icebo There is a plan okumele ulifeze that kunemap should accomplish there. Ibalazwe. uceliwe ngale Are simoyeni requested there by ancestral land, hayi la kulo mhlaba not here on this planet. ucelwe Earth. On the ngale other side, wavuma uNkulunkulu God has agreed to ey'thonyweni zangale. the messengers on the other side. njengaye uChrist Like uJesu qobo lo. lo athi uNkulunkulu The Lord ubani said, ozosiyela who will go emhlabeni? for us on ubani planet angazi Earth? ngithiwa I don't ngendaba know, it's a history. uChrist Je- Jesus
Jesus Christ. Christ Christ. umoya. Is a spirit. Jesus is a flesh. Jesu inyama. Christ Kristu is a spirit. umoya. Jesus uJesu flesh. waba inyama. But uChrist uKristu ukuze asebenze for him to be functional. azofeza intando emhlabeni The will of the Lord ngeke ehle umoya. cannot descend as a spirit. Ufuna ukuthi ehle Then you should come down azombatha lo mhlaba. and incarnate. Ngokwangale ngikhuluma history, angifuni ukungena kakhulu kwi-history yangale phesheya about umlando le yamaJuda. of the Jewish community. Fune ukuthi azalwe uChrist ongumoya azombatha inyama bese kuthiwa leyo nyama uJesu. Flesh is called Jesus. Kodwa kuneplan. There is icebo. Uma uNkulunkulu ekhuluma esimoyeni ethi naba laba bantu bayahlupheka. People are suffering. Kodwa manje ubani ozohamba abalungise kulezi inkinga zabo? To their problems. Wayesethi And then he responded. uNkulunkulu Lord himself engumoya. in spirit. Wayesethi kimanga Oh, ubani oyosiyela? who will represent us? Kwaqhamuka uChrist omunye. Then Jesus volunteered. Omunye wayekhona The other kuNkulunkulu guy was there oyengelosi. as an angel. Wayesethi Then he said, thuma mina oh, Nkosi. send me, Lord. Ngiyavuma I'm ngizokuyela. willing. I will go Kodwa there. ngeke Lord, aye you umoya. cannot go there as spirit. Ukuze eze kulaba bantu abasenyameni funa ukuthi ayombatha He inyama. must incarnate. Wayesebheka kwaJuda. Then he looked among the Jewish community. Kunabantu phakathi kwenu. Yeah, among you. Lalelani la. Nikhona Listen here, ngithi. fellows, are you present? Phamsani. Raise up your hand. Ithi Raise up ngisize your hand. baba. Say, help me, Father. Nangu umprofeti This wami. is my Ngicela prophet. isambulo. Oh, please, revelation. Kunabantu phakathi kwenu Now, people among you. okunemap No, this ibalazwe. ngale esimoyeni They're in spirit. esibongweni sakini. On your sin. Kukhale amathongo. One complain, their ancestors. Khona amathongo akini Their aboshwa abantu ancestors, bakini their abafa. butchers, they are Bafika ngale died, bavinjwa they are bayakhala. suspended. They are complaining in agony. Ebese bethi laba abangena Those not ngale accepted. abamukelwa ngale ezweni lokukhanya bese bethi paradise. Nkosi Oh Lord. siyacela Oh please. sicela usithumele Oh, omunye please send someone. lapha kithi Then our family. athi lo ngiyavuma. Oh, I'm willing. I'm going. Kunabantu phakathi There are kwenu people among you abazelwe who are given birth to. kanti khona izimo Yet okumele there are bazozilungisa conditions emndenini that they should rectify. le esenyameni They are balungisela in flesh laba for ababoshiwe people that are in abangangenanga captivity, amacala that are ashiwa yibona. suspended offenses that are outstanding. Khona abantu abakhuluma There njalo are people emasontweni base speaking in babhibhidle churches mawuthi up until uyababheka bagcwele look at inhlupheko them, full of abanakudla suffering, endlini though. nomfundisi wakhona akanamoto Even the pastor nomfundisi knows that, wakhona though, akanalutho pastors, ngenxa nothing is in yokuthi state of indignity iy'mfundiso because ayiphethe the doctrines azimsizi ngalutho. they are worthless and useless. Lezo kumele They zimsize should help him first. akayifuni. He does not like those things. Kunjena nje ema-Afrika Africans, awubuke namhlanje today, izwe lethu lifile liyabhubha destroyed, abesifazane women, benza izinto ey'ngamanyala doing all the immoral and amadoda abomination enza izinto in man, ey'ngamanyala are doing all the abesifazane abomination and eSouth immoral Africa things, South bakhipha Africa, izisu they are aborting abesifazane the women, babulala they're amadoda killing men, bafuna iy'mali zomshwalensi abesifazane bathenga iy'nkabi bathengele amadoda abulala abafazi. There are women here. Ifreedom yani wena ungenamali. Ifreedom yani wena ungenamuzi. Ifreedom yani. What kind of a freedom is that? Kululeko for what? Yini inkululeko? What is it? What is a freedom? Kululeko. What is it? Ifreedom umuzi kayihlufa. Home is getting destroyed. Ifreedom ingane zakho ayilambile. Kunengane ongazondli. Lokhu uthi freedom. Ifreedom Inkululeko. kukhona
There is. Kukhona abanye phakathi kwenu people among you abangathi mangaphuma umphefumulo when they are manje dying, qinisile it's true. basayobona usizi They'll go phambili in misery there where they are angazi ngoba going. senifane We bancane are dying, lesi it's still sizukulwana tenant, this sagugu generation. yingakho yiziqalekiso ukuthi sekunezinto ezirong Things that are awasekho not okay. amaphehla There are no old men. abafana baphenduka amakhehla ngisho emakhaya bawufika emakhaya abafana bahlala negroup All these things. baphuza amabhodlela kuze kusekuseni Continuous beverage, alcohol up until the next morning. ngisho ebusweni ngisho iface yabe isishintshile umfana omncane usephenduka ikhehla nje Like an old man. inyembezo emntanami Tears, my child. Zale ngane. Of the child. owahamba wayibulala Going to kill and butcher aziweli them. phansi They are not lawa falling on the lawa floor. ayishiya khona Whatever you uyothi abandon the child, uloyiwe you say you are lawa bereaved. ayishiya khona Whenever you ingane abandon the child, inyembe zayo the tears, nenyama yayo the flesh negazi layo and the blood, liyakhuluma. they are talkative. because Ah, abantwana children, bayisibusiso they are a blessing. yekelani ukuthi mali neyinkinga Praying with ninabo mama women, mali neyinkinga no baba beyingane conflict bese with the nilwa fathers, ngani then ngeingane you are utilizing ngabantwana your children. Don't do that. ngoba uma Because ninenkinga nina abantu besimama problems, nenkinga squabbling, yodwa there are squabbles there. uma seniqabele nobaba wengane usuyolwa Then you are fighting, ingane utilizing the ingane child. isikhula The child ingane is grown up. isiphethe izono zenu All your uyitshela transgression, yonke into telling all uzuyitshela the manga things, ingane even the things that are uyise evil, wengane the agcine father mubi will end up kanti umuntu omubi even for- uwe You are responsible. You are evil yourself. khona izingane ezikhula Some children zinenzondo grow nje up ukuthi with hatred, umama uhlale hostility, ekhuluma because enganeni mother is talking, telling the ngobaba child wengane ukuthi about ubaba wakho the wenza biological ukuthi father. waye This is nje what he did. wenza This is how he ukuthi looked waye like. nje This is what he did. lengane This child isikhula nesiqalekiso is going up, growing through the past. uma ibuka uyise Look at the far yonke lento kade uyikhuluma iyabuya kule ngane coming back. Imagine ebese kusho isihlabelelo the esamanazaretha hymn of the Nazarites. esithi It says, oh baba oh baba oh baba bethu bona abasekho la ngibhizi ngiyamsebenza I'm busy working on it. nazo-ke I'm preaching here. nazo-ke I'm preaching here. lethe ngapha Look at this one. hey ngifuna ukukukhombisa lento engiyenza le. Prove something. Oh. What I do. Lapha, I lapha, know. lapha, lapha, ngibeke lapha. Da. Qala mbeke lapha There. phansi mbeke phansi Let us sleep Imake. prostrate. Let us Imake. sleep prostrate. uma ngibhizi la Well, I'm busy there. ngithi ngiyaqhubeka kukhuluma I'm trying to izwi do lithi the izwi words. njengamanje Speak to me right now. stop Ima. qala la Commence from there. lo mntwana This child, ngifuna ukuprofetha I want to prognosticate. ngikutshela ukuthi I want mina to ngihamba tell nabantu you who abakamoya I'm with, spiritual beings. lo mntwana kunento Child is efakwe kuyena something infiltrated. into yakhona This thing iyaphenduka izenza inyoka lento is becoming like Ilala a naye, snake, ivuka naye. seducing her. futhi walking with futhi her. njengoba umbona ungathola can ukuthi see her. usehambile zonke Consulted. indawo bayahluleka From pillar to but post, they fail. today is today Namhlanje is namhlanje. uphi uma wakhe Where's the man? mama kunjani How are you, mother? mama umhambisela ngithi kubantu Did you Yebo baba. consult? abantu behluleka They Yebo baba. failed ukumsiza to help her. ngizomsiza I'm gonna help her. ngizomsiza I'm gonna help uthi her. msiza baba Help me, Father. Beba. kuphi ekhaya Where's your home? Usepicture. ubuya naye Peter Coming Tiff from Hey. Peter to okay Chico. ngizomsiza I'm gonna help you. what's that DJ Come. wathi ngimsiza I kuqala want to help this one first. ngifuna ukuprovela wena kuqala Angibonise. ukuthi That ngingumprofeti I am the prophet. I'm not a fake I'm not a counterfeit.
Imake ngizomsebenza manje speed before ngiyamsebenza. Quickly, I'm going to work and treat her right now. Nakumlilo. Fire! Nakumlilo. Where's fire? Nakumlilo. Fire! Nakumlilo. Where's fire? Nakumlilo. Fire! Nakumlilo. Where's fire? Hey! Ubanola. Ufunani? Who's in there? What do you want? Ufunani? Ufunani? What do you want? Uzawathani? What did you come to do here? Uzawathani? What do you want? Ufunani la? What do you want? Nenzani kuye? What are you doing to her? Ha? Dalani la? Been here for quite very long Nenzani time. kuye? What are you doing to her? Ha? Nifunani futhi akunye? What else do you want? Nizawathani? What else do you want to do? Nizawathani? What else do you want to do? Ha? Nifaka ubani la? Who put you in there? Ha? Ngeke baphumelela. Don't succeed. Abazukulu bakhe. Then Ake Jesu wake. you can see. Ha? Ngeke basebenze. They can't work. Kahlake. Ufaka ubani lo mzimba? Who introduced you to Ufaka that ubani? body? Khuluma. Speak now. La la pha. Angathi yabonake Listen, lento ngizoyikhupha. I'm going to take it out. Hayi ngizomsiza. Hayi ngizomsiza. I'm going to help him. Ngizomsiza. Not this one. Wathi ngisiza baba. Mama wathi ngisiza baba. Siza baba. Siza prophet. Siza prophet. Hayi ngizokusiza I'm baba. going to assist this one. Ngizokusiza I'm going to baba. assist this one. Ngizokusiza mama. Idlozi lakho liyavuma ukuthi ngisize. Ngizokusiza mina. I'm going to help you. Ngizokusiza I'm mama. going to assist you. Ngizokusiza I'm going to mina. help you. Ngizokusiza I'm going to mama. assist you. Ngizokusiza. I'm going to help you. Yes. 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 Uyasha. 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 Uyaphuma. You are going out. You Uyaphuma. are departing. Phuma. Out. Phuma. Get out. Phuma. Get out. Phuma. Get out. Phuma. Get out. Phuma. Yes. Nayiphuma. Nayiphuma. Going out. Khona into egijima esiswini. Running on a time. Khona into egijima Running esiswini. on a tummy. Kahleke. Suka kuyi. Leave her alone. Suka kuyi. Leave her alone. Ngiyayibopha le nyoka. I'm panning the snake. Ngiyayibopha le I'm nyoka. panning the snake. Ngiyayibopha le I'm nyoka. arrested. Nathi nyoka. The snake. Nayi nyoka. There is snake. Iyanyakaza. Shaking it. Iyanyakaza. It is shaking. Iyanyakaza. Shaking it. It's a snake. Nyoka. Iyanyakaza. Shaking it. Ngiyashisa. I bet it. Let it maneuver. Iyasha. Iyasha. It is burning. Iyasha. It's burning. Iyasha. It is burning. Yes. Zulu lemfihlakalo. Levels of confidence. Zulu lemfihlakalo. Levels of secrecy. Makakhululwe. Makakhululwe. Released. Nansi le nyoka iphuma. Next, Na iyaphinqilika. going out, Iyaphinqilika. shaking out, Iyahamba. shaking Iyaphinqilika. out, going out, Iyaphinqilika. maneuvering Iyaphinqilika. out, maneuvering Iyaphinqilika out, ubhopho. going out, Iyaphinqilika. shaking, Iyaphinqilika. shaking, Iyaphuma. it is shaking, Iyaphuma. going out, Iyaphuma. going Iyaphuma. out, going out, Iyaphuma. going out, Iyaphuma. departing, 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 Iyaphuma. going out. Yes. Kala boy. Ubani igama lakhe? What is this? Wecebisile ngibheke emehlweni. Cebi. Ngibheke emehlweni. Nangu prophet. Look at the prophet. Come to me. Come to the prophet. Come to me. Ngibheke emehlweni. Rosa, look at the prophet. Come. Rosa, Come. Rosa, to the prophet. Ima ngenyawo. Yeah, pan the feet. Kahleke. Kahleke. Ima kancane. Ima ngizomnikeza amandla. I'm going to Ima kancane. empower this Ima one. la sister. Ima la. Ima la. Ima la kunikeza amandla. I'll empower this Come. Ima kancane ngapha. Phakamisa izandla. Raise Umlokhuze up your lapho. hand. Lapho umlokhuze ngemuva lapho Be kumgadi. careful. Support Kati her. ngemuva. Support her behind it. Bheka mina ntanami. Look at me, my Yakha child. amandla. Wah. Amandla oxosha lento nginika I'll wona. chase away. I empower you. Shaya ihlombe. Round of applause. Nithini? Ubhop. What are you saying? Ubani la? Who's in here? Ubani la? Who's here? Ubani? Who are you? Ubani? Who are you? Ha? Who are you? Ubani? Who are you? Ubani? Undlondlo ubani? Nifuna nginenzeleni? What python? What do you want?
ukusebenzisa Umbhobho uvule umbhobho kahle akhanye kahle. Open, please. Umbhobho lona Mike. awukhali kahle. Let it Kodwa work. bafuna ukumsebenzisa. Sifuna asebenzisa amanzi mara bafuna ukumsebenzisa. Bafuna ukumjikisa. Hey. Hey. Busa nga process. Busa. Bring her this side. Busa la. Let her come in front. Siyabonga ukuthi angena kule ndlu. Siyabonga. Ungena endlini right. Ungena endlini right. Lo muntu osebenza ngamanzi. Uyasebenza ngamanzi ngamnyasi. Uyanthandazela. Into zoyikhuluma. Ayikhuleka zonke into zakhe nalo Release khamba. all things. There is a black pot. Nalo khamba phe kwekhanda lakho. Ngiqoqa zonke izipho zakho. Collecting her gifts. Yeah. Ingilozi zamanzi. Hey, ingilozi zamanzi. Masingene kuye. Masebenze ngamandla. Aphilisa abantu. Asiza abantu. Ngoba unayo isinesipho sokukhulisa. Sokunikeza abantu amandla. Hey. Okay, ashaye hlombe. Give a round of applause. Wisa lapha ilokhuzana yami. Wisa ipulpit yami. Pulpit, please. Aphengi. Bolela khona. Laphengi. So imakancane. Yeah, nansi ingubo yami. May I come in? Yeah. Ngizawuphatha. Nakhiphe lengubo. Yezomsebenzela. Yezomsebenzela. Wena shembe. Ngiyaziyazulu. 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 Amandla. Siyamupha lo mntwana. Kodwa hlupheka. Okay, sizophopha okay. Ngisize. Amen. Baba lapha khona inkinga ekhona lapha. There's a problem there, Father. Esandleni esakwa right. On your right hand side. Yebo. Ngibona umuthi. I see a sorcery charm. Baba angithi bangizwa. Yebo Can you hear me? ngiyakuzwa. Ngibona umuthi ekhaya kini. I see a sorcery charm at home. Yebo. Ngeke ngilisho. Angeke ngisisho isibongo baba uyangizwa. Yebo I'm not ngiyakuzwa. going to disclose the surname. Baba uyayazi ukuzwe ngendawo okuthiwa ngibona lapha esandleni sakho kubhalwa ukhatho ukuzwe ngendawo okuthiwa iCatholich. Do you know Yebo Catholic? ngiyayazi Catholic. Ngiyayazi Catholic. Uyazi kanjani? How do you know it? Indawo nje engike ngiye nje kuyona kodwa ke indawo eseduze nala engakhe khona nje. Oh iseduze. Yebo. Catholic. Adjacent Catholic, where? bana. Catholic. Yebo khona. Catholic. Okay. Manje into efika ngixake wena baba What surprised me, Father? ngibona indawo oh Nkosi okay nakho lapha one Catholic yeah. Catholic. I'm going now. Ngahamba manje. Ngifuna ukuthi lokho ulaya baba Listen, Father. Yebo. ukufa okuphethe ubaba wakho wena baba The ailment to your father, sesingawufaka ushukela kodwa akuwona ushukela kuphela said diabetes, but it's not angithi alone. angizwa baba Yebo Can ngiyakuzwa. you hear me? kunendawo namanje esandleni sakho sakwa right njoba ngithi phakamisa izandla ngibona Sandleni igama sokudla. Catholic bese ngibona Catholic. indawo An area, engathi kusemakhaya like rural areas. okay dawo Catholic Catholic. okay
yini ikwaqimba? What is going on? Kwaximbi khona futhi ikhona eCatholic. Thank you. Yeah. Hey, sebenza moya. Oh, work spirit. Sebenza Be moya. functional. Sebenza moya. Work spirit. Sebenza moya. Function spirit. Sebenza moya. Work spirit. Yeah. Ngiyamsebenza ubaba wakho I'm manje. treating your father Ngoba right now. kuvela indawo kwathi kunenyanga Yeah. ekhona lapha. Native doctor there. But indaba yakhona lenyanga ijwayele eCatholic. You to get rich. Bese ngibona kubhalwa umbhalo esandleni kuthiwa angikhule kakhulu ubaba wakho njengamanje. Your father. Okay waphethe amafutha ami lawo. Yebo ngaphethe. Yeah. False. Wena baba ngizokhuleka ngoba inkinga ikhona kunomuthi. Khona isibongo engabe ngiyasibiza lapha manje angifuni ukusibiza. Disclose. I don't Yeah want to ngoba mention it. angifuni ukukhatha I don't nokuxabanisa. want to cause Ngifuna phela ubaba wakho controversy. bese eseyaphila. I want your father Bese to be ubuya lapha alive. naye ezobonga. Yebo ngiyakuzwa. Ngoba thank me. ngizomelapha I'm going to heal him. ngizomelapha lokhu I'm kufa gonna okuye heal him. akuyena Amen. akuwona ushukelo It's not- umphethe kakhulu but It's not kunento from ekhona diabetes, something else. eyenzakala kwaXimba It's additional. endaweni ekuthiwa Open ikwaXimba there. bese kuba Number isibongo 9. njengamanje ngiya enyangeni yakhona To the native doctor there. ngiyakuleya nyanga yakhona njengamanje ngiyangena I enter there. ngikhipha izinto ngiyangena ithi ngisize baba Size baba. size baba Size mprofeti. size baba Size baba. size baba Size baba. makaphila ubaba Makaphila ubaba. makaphila ubaba Makaphila ubaba. nami bangiphakanyiswa into zakithi ayiphakanyiswa Into zakithi mayiphakanyiswe. masigezwe Must be washed. masigezwe Masigezwe. Washed. buyisa le oil yakho le langa buyisa le oil Amafutha akho abusisi. hey makwenzeke isimangaliso Let the miracle happen. makwenzeke isimangaliso Let the miracle happen. ngicela ithunywa Ask messengers. ngicela ithunywa I'm asking messengers. zingiyele kwaXimba Go to njengamanje the Klimba area there. ngadlula eCatholic I'm passing Ketorich. Yadlula I'm eCatholic. passing Ketorich. baba lapha ngibona indawo It's an area. ngibona indawo engathi isiporo sikhona isiporo sesitimela Yebo sikhona eCatholic. Railway line there. sikhona Yebo sikhona. ngibona indawo yesiporo njengamanje Railway line. ngihamba ngakhona esiporweni yangitsho baba Railway line. ngihamba esiporweni Railway line. hey yenzeka lento ngiyakhala emlanzeni Size mprofeti. emzimbeni wakhe Your body. ngiyakhala njengamanje Penetrate. ngiyakhala njengamanje Enter. ngiyakhala njengamanje ngiyakhala njengamanje bangaphiliswa Oh, people are gonna be. hey I'll finish. Size mprofeti. bangaphili Must be healed. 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 bangaphili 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 Must be healed. bangaphili Must be healed. Size. nawe izinto zakho Your matters. baba Fat. yazi kwashembe Do you know what Shamba Yazi does? baba. wazi kanjani How do you know? Ngake ngaba nebonakaliso nje eziningi ezingikhomba khona ukuthi kumele ngiye khona. yeah baba njoba ngithela amafutha lawa Oil. lapha wena asebenza wena Working njengamanje through, asebenza right now. ubaba wakho Also working so uzofika far. umphuzise la Get him to uthi nje consume it. kancane Little after bit. angigcobisele Apply it. ya agcobise umzimba Apply wonke the whole agcobise body. akhuluma ukuthi ingelosi kaMprofeti Angel of the ayimphilise prophet. kaXaba Heal ngizofika him. mina ngizofika kuyona I'm ebusuku going to arrive at night. Size. mina sequ sami ngizofika ebusuku kuyena My personal. I'm ngizofika gonna ngizobeka izandla going to put a hand upon nawe him. zonke izinto zakho Your azivuleke matters must namhlanje be Open today. awula lapha inkosi ikubusise God bless you. God bless you indawo wena baba okufuna ukuthi ngiye kuye osetshenzwe kuyo Where you Ngiyakuzwa are baba. wished. angiprofeti la mina ukuthi prophesy ngikutshela here. nje original Telling you bona fide. futhi umuntu angezi lacathi Do not come with ngizomprofeta some cha intentions Ngiyakuzwa baba. to be prophesied. ngitshela wena ngoba kuthiwa wena telling baba you. usetshenzwe kakhulu Awu, size Witchcraft mprofeti. is practiced. la with black emoyeni uma magic, ngilongithandaza spirit. ngibeka isandla Look at ukuzwe you. ngendawo kuthiwa yini ikurumani Did you ever hear about Kuruman? Kurumane uduzane la ngisebenza khona sebenzela khona. thank you Ngiyabonga. kurumani Kuruma. kurumani Yebo baba. ikurumani uyazi kanjani How do you know it?
ukuthi ukusuka la ngihlala khona I think is 140 km to Kuruma. Athi indawo emjwayelo kuya kuyo. Thank you. Baba. Yeah. Thank you. Now I'm going. Yeah. Ngiyakhona manje. Now, Yes, baba. La usetshenzwe khona. Ngithi angizwa baba. Baba. well, we are bewitched. Now Can you hear ngizothi me? ngila While I'm ngiyakhona here, manje. I'm Size going prophet. there. Landi izinto zakho ngoba Collecting your ngoba ngeke things uze there. uganwe. No Size marriage prophet. will take place in your life. Abafazi bayakushiya wena. Size prophet. Cheating you and abandoning you. Ngiyangena I njengamanje. enter there now. Ngena enyangeni I enter to the native door. eyakwamqwadi. Yasazi bongo samqwadi. Do you know the Mqwadis? Angisazi kahle Kurumani. Kodwa Ukuze ngomqwadi. Did you ever hear about them? ekhaya la ngizalwa khona bakhona uGr. Ngisho khona. Bakhona ba. Eh? Bakhona Yasazi uGr. bongo Ngiyasazi isibongo sakwaQwati ekhaya. Qwadi ekhaya. Eastern Cape. Usazi kanjani? How do you know it? Ukuthi sihlalela lena eyi-1 now. Okay, asilokho asiyekeleke. Ngithumela inkemba I'm singing a song. eKurumani. Do it, Kuruma. Kurumani. Kuruma. Kurumani. Kuyini khona lokho? Yini ilokishi Kurumani? Kuyini khona lokho? Township or location? Kuyitown noma ilokishi? iKurumani is a town but inama locations. Don't worry, uzabuya la uzongibonga. Come Ithi back ngisize and thank baba. the Size prophet baba. to help me far. Ngisize baba. Size Help me baba. far. Ngisize baba. Size Help me baba. far. Inyanga yakhona Native yakwamqwadi. dog belong to the Mqwadis. But iproblem ekhona. Nakhona ekhala usuka Where you khona. come from? Okay, angibambe lapho. Stop. Angibambe lapho baba. Let me Mina stop. angikusize. Let me Size just baba. help you. Angikusize. Let me Size just baba. help you. Baba ngiyabonga ukuthi Father, uwenzile thank you umsebenzi already wakho accomplished phekwakhe. what you've promised upon this Ngibonga one. ingelosi. I thank the angel. Ngibonga ukuthi uzogana. Then some get married and get Ngibonga ukusinda. engaged, saved, Ngibonga inhlanhla. fortunes and luckies, Ngibonga imali. money, I think, Mvikele eyitheni. protection from enemies. Suka namhlanje From today, makabuye let him azobonga. come back and thank the prophet. Hamba ke baba. Hamba ke. Thank you. God bless you. Nkosi kubusise. God bless you. Sanibonani maQhawe. Ome lapha mkwenu uAnatla mama umama Mathibela. Ngicela ukubingelela umprofeti wethu uDr X. Ngicela ukubonga lokhu ingilozi yasenqabeni ingilozi kaProphet Xaba engenzele kona. Ngifike lana ngo2021 kinenkinga emsebenzini ngiqoshwa. Uprofeti wangibeka izandla wathi kimi ungesabi. Ngabuya after some days ngathi prophet manje sengithole i-outcome ye-case bengibhekene nayo bathi I'm dismissed. Wathi kimi ungesabi. Ngabuyela futhi emsebenzini up until today ngisasebenza kwenye ama department. Ngizobonga futhi nokuthi le moto bengihamba ngayo mangicala ukuza lana beyincane namuhla ngihamba ngemoto enkulu. Ngiyabonga. Sanibonani enqabeni igama lami ngusithembile wamagobane. Ngafika ngathi kuyi-Thursday ngathola ifoni ukuthi umama uyagula. Ngabuya Friday ngeza kumprofeti kuma 1-on-1. Mangifika umprofeti wakhulekela amanzi wathi ngifike ngimphuzise. Manje ngiyaxaka ukuthi ngimphuzise kanjani ngoba lo muntu bathi unqamula ama-drip ebar. Athi umprofeti ikholwa ngahamba. Mangifika ngamfikelela ebar ngavuka ngamvusa waphuza amanzi. Kwaba kumuntu bekangasasazi sekahanjelwe na inqondo kwaba umuntu osekasengesazi igama lami kuthe last week Sunday ngivuke nginephupho mangiphupha ngizwa imoto iyaduma mangehla ngiya downstairs ngiyafika mangithi umuntu angimbona umeduze kwemoto mangithi phakathi umprofeti uthi shintsha sihambe sisambe ngigijime ngishintshe ngene endlini mangibuya ngiyambuza baba siya kuphi athi sahamba solanda umama esibhedlela uphumile kwathi ngabona yini umama wangifonela wangitshela ukuthi bamdischargeile umama uphilile ngiyabonga kakhulu engilesini kaMphrofethi uXaba.